kade kuthiwa mawuze eGoli wawushiselwa impepho kuthiwa behambe nawe abakini ufike uthola umsebenzi. Haleluya. Babehamba futhi befike beyithola. Haleluya. Kodwa mhlangize eGoli ngase ngixabene nabakithi. Ngase ngixabene noNkulunkulu basekhaya. Ngase ngahlanganisela utho nabo. Ngathi mangihamba ubaba wayengibambela inhliziyo ethi hamba siyobona ukuthi uyofikaphi. Haleluya. Haleluya. Kodwa noba uJesu ngaphezulu kwamandla onke. Ngoba uJesu ngumnini mandla onke. Kwathi mangimene ngize khona kwakuvalwe yonke into. Ngifakwe isanshini ekhaya kuthiwa yikho into engizoyenzela. Ngenxa yokuthi ngishiye uNkulunkulu basekhaya. Kodwa malibonga iwundlu likaNkulunkulu elinamandla okukhulula. Haleluya. Alibonga iwundlu likaNkulunkulu elikwazi ukuvula iminyango isivalile. Haleluya. Ngiyemfakaze abazalwane ukuthi nangendlela engawuthola ngayo umsebenzi akho ngisho ukuthize ngingaphosta ngakho. Ngithi nganginalokhu ngathola lo msebenzi. Futhi ngisho umsebenzi engiwusebenza nguqualified. Kodwa kwabo umusa kaJesu. Haleluya. Wathi ngisemkhulekweni ngifunela uNkulunkulu ngangade ngiphume ehostela ngayohlala nomfundisi ngifuna ukukhuleka kahle. Ngifunela nje uNkulunkulu. Wathola ukuthi umoya kaNkulunkulu uyasibubulela. Noba thina sikwazi nesingakucela. Haleluya. Ngeviki lokuqala ngathi mangiphuma ngathola umsebenzi engathi mangifika kuwo kwathiwa until further notice. Haleluya. Ngathi makuqhubeka isikhathi kwaconfirm ukuthi usuyasebenza ngokuphelele. Haleluya. Emva kokuthi nje confirmile kwabuya isupervisor kwakuye umhlangano. Yazongitshela ukuthi wena ungene kanjani la. Ngabuza ukuthi usho ukuthini? Yangitshela ukuthi bengibekela umuntu ikhani ngimkhumbula manje. Angazi ukuthi ngimkhohlwe kanjani. Ungene kanjani? Yamangala ukuthi ngempela ngene kanjani. Kanti kwase kuyisandla esinamandla nengane yeluliweyo. Haleluya. Kwabe ngenile futhi ukuprova lokho bazalwane kwathi makuvuleka enye indawo noba imisebenzi yethu sihambe sifakwa kwamanye ama-client sisebenza ngeze transport. Kwathi makuvuleka indawo kwenye indawo ngabe umuntu oqala ngixoshayo angihambisa kwenye indawo noba efuna ukufaka lo muntu ade emiselelo umsebenzi. Okukhombisa ukuthi ngangingafanele ukungena lapho kodwa kwaba ngomusa kaJesu. Haleluya. So ngizobuyisela udumo kuJesu bazalwane ukuthi ithemba kuqala lonyaka kiwo lo msebenzi loyo. Haleluya. Kanti uJesu ngonyaka odlule ngijabulile mangisusisi noMathemba efakaza ukuthi inkosi ifike yamgcwalisa ngezwi kanti uzohlangana nesimo. Haleluya. Ngonyaka odlule inkosi yangigcwalisa nje ngokuthi uNkulunkulu umnyaka uyabuhlobisa ngobumnene bakhe athi nemkhondo yakhe iconsa amafutha. Haleluya. Ngathi ngiqala kulonyaka wanginika abaHobu 37 verse 18 ukuthi uJehova uyazazi indlela zabaqotho. Wathi nefa labo limkuze kube phakade. Wathi abayujabha nangesikhathi esibi. Haleluya. Wathi nangosuku olubi bona bayokhululeka. Wathi abayukulamba nangosuku lwendlala. Haleluya. So uma qala lonyaka bayafika emsebenzini basitshela ukuthi ikhampani kuqala nje kufike lapho ngumuntu bazalwane kuya ukuthi makuphela uDisemba noma kuqala unyaka kugcwale nje enhlizweni yami ukuthi Jesu ake ngubone ukuthi okokuqala ngideserve ukubala. Ngiye ngithi ngisho ngisemsebenzini angidli nabantu noba ngifuni ngisho bangibone mhla kuthiwa ngisemkhulekweni. Ngihambe ngoyivalela ngedwa ngibonge nje ukuthi Jesu ngiyazazi ukuthi angideserve ukubala endawo. Konke ongenzele khona kungumusa wakho. Ngimbonge nje, ngimbonge kukuhle, ngimdumise kukuhle, ingekho into eyesabisayo nento ethusayo. Kodwa nje ngimbuke, ngimbonge uNkulunkulu ukuthi Jesu ngiyabonga. Wagcwalisa nje lokho enhlizweni yami. Noma ngabe yini emsebenzini ngiyabonga.
ngaso zonke nje ikhathi ngiyabonga. So uma uqala lo nyaka ke sebeyasitshela ukuthi le company cishe mina bangifake kule company kusukela ngo2017 ngisebenzela khona. Bathi icontract ye company yethu necontract yale company besikade sisebenzela sitransportela iyanqanyulwa, so abasakwazi ukuthi bengasitholela ngathini abakwazi ukuthi bengasitholela ibase uma kuphela leya contract kusho ukuthi kuphelile nangathi ayikho into abangayenza. Haleluya. Kwase kuvuka kimi phakathi kwami ukuthi uyazazi insuku zabaqotho abayukujabha nangosuku oluphi nefa labo futhi limkuze kube phakade. Haleluya. Bazalwana ngifuna ukuzenzisa phakathi kwenu ngingumuntu nami okwenzekayo ukuthi atatazele noba uma umuntu namaplano ayibekela wona ukuthi ngizokwenza ukuthi nokuthi kulonyaka ngizokwenza ukuthi uma kuzothiwa all of the sudden nje kuthiwa umsebenzi yaphela leyo nto iveza ukuthuka nokutatazela okuthini. Kodwa ngifuna uqaba manga phakathi kwabazalwane angizange ngibe navalo futhi angizange ngibe nakutatazela, kodwa kunalokho kwavuswa lento ukuthi phakathi kwami ubumbonga uNkulunkulu sonke isikhathi ukuthi weDaniel uNkulunkulu wakho mbonga njalo ukuphilisile nangesikhathi somzimba. Kwavuka leyo nto nje ukuthi uma uNkulunkulu bengimbonga kukuhle ngingeze ukugijimela kuye noba sekonakele ngithi Jesu nakho sekonakele angangaba nje navalo futhi angangaba nakwesaba. Ngeze ukuthi ophakathi kwami uyangiqinisa ukuthi ungesabi futhi nginawe yimo bamba isandla sakho. Haleluya. Kwaqhubeka isikhathi ilokhu ishiwo ukuze ngishimene nje izositshela ukuthi isituation esibhekene nayo ile nale asazi ayikho enye indlela esingayenza kuthiwa kuzo apply section 189. Yithi anginamsebenzi na section 189 into engiyaziyo nje izwi likaNkulunkulu ukuthi section 89 uvumela ukuthi icompany mayingasamile kahle retrench anginamsebenzi nalo nginokuthula nje nginenjabulo phakathi kwami. Kwaze kwafika isikhathi la khona engize ngabona khona ukuthi cha Jesu sungifundisile ukwethemba. Sengwethemba ngempela noba nguthemba nangezikhathi ezinzima. Kwafika isikhathi la kuthunyelwa khona iHR yazohlalisa phansi. Cabanga ukuthi last week if I'm not mistaken. Yazohlalisa phansi yasitshela ukuthi this is the situation. Sizothumelela ama notification kunje. Ayikho into ezoyenza asinayo indawo. Bonke abasebenzi babetatazela bephatheke kabi, abanye bebheka nezimali zabo ukuthi sebemi kanjani ezimalini, abanye betatazela nje ukuthi bazomisa kanjani. Omunye ubabozwa thatha ilifo ayotshela ifamily yakho ukuthi hayi umsebenzi uphelile. Kodwa nje bengiyilo ijabulelayo nje. Ngiwumuntu ohleze ehlabelela eyithokozele noba ithemba lami bazalwane alikho emsebenzini kodwa likuJesu yena yedwa. Haleluya. Futhi ngikufundile bazalwane ukuthi since ngingelutho empilweni yami kungekho nokodwa engingaphosta ngakho ngithi ngingamandla ami. Lokho ngikufundile nje ukumthemba uJesu ngeqiniso ukuthi ngingazethembi njengoAbraham ethiwa wakholwa ngethemba ngekho themba. Ngase nami ngibaphelele ethembeni batatazela benza konke abakwenzayo kodwa nje mina kwagcwala nje ukuthi ngifunele uNkulunkulu njengesikhathi zonke. Haleluya. Ngithanda ukutshela bazalwane ukuthi uJesu emuhle ethembekile nangezwi lakhe ukuthi insuku zabaqotho uyazazi. Ngijabulela nje ukuthi ngenziwe ngawolungileyo noba ngeqiniso uma kuthiwa insuku zabaqotho uyazazi. Mina bengingaqualify ukuthi ngingabizwa ngoqotho noma ngingamukela izethembiso zabaqotho noma mina vele ngokwemvelo yami angilungile. Kodwa ngokulunga kuKristu nami ngamukelisa ukulunga ngabalwa kanye nabaqotho. Ngase ngamukeliswa izethembiso ngase ngiba nethemba namuthi noma ngake ngaba ongenathemba nongenaNkulunkulu kodwa ngoJesu Kristu sengingolungile phambi kaNkulunkulu. Angisesabi futhi ukulunga engwethembayo akusikho ngempela ukulunga
ngokwami kodwa ngithemba ukulunga kuKristu. Azathi uPaul kunye ngikwenzayo ngikhohlwa okungasemumva ngizalulela kokuphambili ukuze ngibone ukuthi lokhu kulunga okunguKristu hayi ukulunga ngokwakhe kodwa kuza ngokukholwa kuKristu ukuthi ngiyekubambe likhona. Haleluya. Ngalokho kulunga nje bazalwane engikuphiwe ngoKristu ngayithola uJesu enza umusa. Ngizobuyisela nje udumo bazalwane ukuthi akwenzekanga lutho. Haleluya. Uselulini isandla wayivula indlela la ethi ngekho khona. Wathumela usizo oluphuthumayo. Kwathiwa kunakwenzeka lutho. Sajika izinto ngomzuzu wokugcina kwathiwa indawo senitholelwe anisezukhathwa. So ngizobuyisela nje uJesu udumo.